Yazi ngibhekene nesambane izambane. Kade loku lishiswa ilanga wembali. Awusawakhiphi amakhamnandi kepha uyasha uyabola. Bengifuna ebunayo hhayi ebolayo. Ngihlangane nabakhaphiyane bangibambisa udonga. Bangikhohlisa ngabakholwa. Ngoba bengibona ukumila hhayi isimilo. Ngafunda ngabona ngaqonda, ungabomthemba umuntu uqala ukumbona. Ngibe se ngigibela kule nyoni ngoba bengifuna ukwafunda wonke amakhanda abo. Ngiphenduke ugwayi kakholo ngoba bengifuna ukufunda amakhanda abo ayi isimilo. Bengihamba ngiyibheka ey'bukweni nasemanzini ukuze bengazongifunda kalula phela umbala ucoca onkonyaneni. Ngabe sengithi ngiyawuyeka lo mlilo ushuphela. Kathi noma ngingavele ngithule noma ngingathuli ngonaphakade ngoba nephakade anginalo. Ngiyalithatha le toho ngiyolusa amadada. Ebe sengiphendula udokotela ethi oseyitholile akasondele kuyaphileka nayo. Yena ngamsiza libazisa indlela yakhe ebheke kagoqanyawo. Kuphela iminyaka engakayigoqi inyawo. Uzokwazi ukugoba amadlangala ngale kokuzibuza ikusasa lemphatheleni empeleni. Lesifo sasitheni? Kuzomele agqoke eme embhedeni. Uyena wayikhethela le mpilo ngoba ogogo babelithunga ucansi yena walwenza ucansi. Ingumphilisi kwabagulayo, iyiphilisi kwabayidingayo futhi ingumqinisi kwabadonsayo. Yinjabulo yesikhashana eyazekhela ikhaya kini bantu abasha nani nayivumela. Njengophuthu nayivubela ngeke lesifo siyisela. Baningi esibazisela nathi badokotela sibazise maqede sibasize la sibe sibasizela ukubadabukela. Eyi sibasizile la. Wena Enza konke engikushoyo wageja okuncane uzozwa ngentuthu ubone ngomopho sala kutshelwa. Thatha lento ngomphilisi kwabagulayo. Ungayibulali ngoba unayo kodwa thatha iphilisi ezokuphilisa nayo. Uma usubona ngathi liyaphela lephilisi engikunikayo ugijima uze kithi lingakapheli lonalo. Uzovala umlomo. Akumele bayazi impilo oyiphilayo. Thatha lento ngomphilisi kwabagulayo, iphilisi kwabayidingayo futhi ngumqinisi kwabadonsayo ngoba kuyaphileka nayo. Lamagama amathathu ayindlela ekufeni bangafakaza abasemalibini ukuthi bafike kanjani emathuneni. Ukukhala nokugedla kwamazinyo. Uhluleke nokucela kwabamaziyo namanzi ngamanzi kwabamanziyo iyo lo mlilo uzibasele yena wabe esushisa yena. Yawuchitha umuthi inkonyane. Ukuhlukana komphefumulo nenyama, ukusuka komphefumulo enyameni uye emoyeni angisho emonini, wonini. Ukubusa kwamadada ngokuthola umalusi omusha. Ukutshalwa kwenhlabathi enhlabathini, umlotha emlotheni, uthuli othulini. Legama linamandla ngoba likwazi ukubuyisela inhlabathi enhlabathini, ligcwalisa inhlabathi enhlabathini, umlotha emlotheni, uthuli othulini. Igama elisabekayo ukufa. Ngakho uma sekuficile la magama amathathu, baleka uye emtholampilo uyothola impilo lingakakufici lelokugcina, ukufa. Ngoba ngalelo langa amehlo ukuwavula uyobugcina. Khuluma Mbongi, lishonile ilanga. Ngiyobhala iyoze imthole umnikazi. Uphumla nembongi yabezizwe.